Kodwa kunjani sisi, niyaphila? Hey, sase safa indlala. Angazi noma usangikhumbula nima ilo mama lo ehlala ehholo ehlala ney'ngane zamantombazane. Wake wangithumela laphayana la nisebenzela khona ngelinye ilanga, umama uShozi. Sathathwa-ke laphayana sazobekwa la ehholo Emachobeni. Emachobeni masihlala khona sase kwathiwa siyakolindela. Saqashelwa khona. Sihlala khona-ke manje emqashweni. Asifika nje indlala. Asinikezwa lutho, asinikwa voucher, asinikwa kudla. Sihleli njena ngibhaquza ngey'nyawo ngisuke lana ngishona ePhoenix ngithi ngiyozama amatoho. Akutholakali kwatoho, akutholakali lutho. Ngiphinde ngilithaphe ngonyawo ngibuye ngize la. Hey, ngibiza ngikukhumbule namhlanje ukuthi mhlambe khona nje ebengingakuthola noma okuncane nje ngoba ukhansela sike saya kuyena sibathathu. Wafika ukhansela wathi into edala ukuthi singanakwa indaba yokuthi sirentelwe imali enkulu la sibekwe khona. Siyarentelwa umasipala, sirentelwa imali enkulu 5,000 umuntu ngamunye. Sinenkinga nje, siyafa indlala, hey siyafa. Thina siqhamuka eGreater North. IGreater North inhlangano yamatekisi. IGreater North igama esibizwa ngalo thina ukusuka la eMngeni sesofika eVeranele. Nabanye kukhona igama lababizwa ngalo. Sila ngokuthi umsebenzi wethu noma kuyisidingo kuthini ukuthi abantu bakithi lapho basuke bekhona behleli khona sihambe sibafune sibathola. Kufana njengokuthi uma silayisha ngezimoto zethu sihambe sishaya ukuthi nise endlini kodwa niphume nizogibela. Yes. Buke ukuthi ke uma lo mama Banqoba mina isibongo sami ngikwawadlula ku deputy chair. Ngihamba nabanye abaholi bonke laba baseGreater North. Uma lo mama ke esibikela ngosizi noma ngenkulumo eyenziwe umama. Inkulumo eyenziwe umama uShozi wayifaka kwi-voice note. Eyifaka kwi-voice note thina sine group kaHlokomela. Sase siyilalela le nkulumo. Yayisithinta inhliziyo zethu. Kumsebenzi wethu ukuthi thina singabaholi uma kukhona inkulumo esiyithola siyithathe siyidlulisele kwabanye abaholi. Lo baba ngembiza akho baba uMkhwanazi. Unenhlangano yakhe eyimele ukuthiwa ithuleleni. Uthuleleni ngoba ufuna ngabe athi ngabe uyakhuluma. Yena uyakwazi ukukhulumisa abantu bonke nabakahulumeni uma kunedingo kufanele ukukhuluma uyakwazi ukubakhulumisa. Ujwayele ukukhuluma njalo ke opposite. Uma nalo opposite bese ngimthinta ke naye ngoba ngenzela ukuthi lokhu kuhlala kwenu kanje nale nkulumo eyenziwa umama kwi-voice note ingagcini kuthina ngoba silethele lama parcel. Ifuna iye kubanikazi benu ngoba umnikazi wenu uhulumeni. Thina ke sithe nibe inkulumo yenu mhlawumbe isakhulunywa sekutholakala ukuthi la lihleli kanjani. Sase sithi nathi sile team kaHlokomela yaseGreater North asihlanganise lokhu kudla sikuhlanganisile. Lokhu kudla ke mama Mshozi akukhona ukuthi mhlambe sifike esikhwameni seGreater North region sathatha imali funa nimizwa akukhona ukuthi mhlambe sifike kwi-taxi association mhlambe iyaselindelana nje ngoba niselindelana la sathatha imali khona sahamba sawonithengela mhlambe enye imali sayidla. Lokho esikwenze la kuphume ephaketheni lami kwaphuma ephaketheni lalo mama kwaphuma bonke laba futhi laba bafaka isandla emaphaketheni abo. Ngenzela ukuthi ke ngoba ngiyazi thina abantu abampisholo sakhandwa kabi ngenhliziyo ehleli isona. Ukhona ozothi
abantu bamatekisi benemali amatekisi angaka isebenza ngasibasethe le nto sithathe nathi imali okufanele ngabe nathi sinikeze izingane zethu sasesithi nani ngoba nizingane zethu asilethele sininikeze yiloko nomuntu athi akakusho bemcela umkhwanazi njengoba sila ngaphambi kokuba sibanikeze ngokwemndeni yabo ewu-17 ebihlonziwe bengicela ukuthi umama mkhwanazi kube khona kwabakahlokomele ukuthi basisize ngalolu hlobo besingakulindele lokhu kodwa indlela enesisize ngayo angazi ukuthi ngingabonga ngithini ngoba indlela esixakeke ngayo njengoba sihlekuzilana nje ungathola isimanga sokuthi sesaphathwa amakhanda saze sasinda asinawo ngisho ushukela ukuthi sipheke itiye asinawo ukuthi sipheke ipharishi sinjengabantu abalahliwe abalahlwa la kodwa sihlezi ngoba akukho la sizoya khona indawo asinazo sibonga kakhulu enikwenzile engathi ningangasikhohlwa nangelinye ilanga sithi singalindele nje sithuke senithi nje hayibo naku sila esangweni ake niphume sibonga kakhulu sibonga sipheze asazi ukuthi sibenze njani mama mangase ngibuze nje umbuzo ombalwa njengoba nila nihleli kanjani ngoba phela siyabona la kusenkulu nje kusemkashweni kuba kanjani mkhwanazi abantu besemkashweni bethu ukudla kancane ngirentela bala uma sezwa kuthiwa sirentelwa uhulumeni kodwa uxhumene nomasipala manetela malini umuntu emunye sezwa kuthiwa 5,000 malini 5,000 la eroom umndeni kamunye 1 sezwa kanjalo sitshenwa sicela siyazi ngobuhlungu kwathiwa njengoba silethwe lana kwakuthiwe sonikezwa ama-voucher for 6 months kodwa lokho akwenzelanga ama-voucher salelwa ama-social worker asinika kanye uma ngabe sihamba nabanye omama lana siyokhulumela thina sisonke ngoba sanqena ukuthi sihambeni sonke siye ne-ofisi labakhansela ubabukhansela wafika wasitshena ukuthi lana imali esiyirentayo inkulu kakhulu sirenta u-5,000 so njengoba ku-5,000 ayisekho i-voucher esingayithola kulokhuza ayikho i-voucher sesingayithola manje kuhulumeni so yingakho-ke singasanakiwe sesingasatholi lutho kufanele sizibonele impilo ebesiyiphila emakhaya kufanele namanje siphile leyo mpilo ngiyamtshela sithi thina emakhaya besikwazi ukuphuma siye komakhelwane senza amawashingi ukwazi nanokulima uthola isipinashi kodwa manje awusakwazi ukwenza lokho ngoba uhleli njengomuntu esihlele emajele ngoba sihleli nje kanje mawulambile ulambile mawutholile lowo muntu okuphi inkomishi yempuphu wagogoza ipharishi elingenashukela sekuphelile akusekho konke ngicela lo mama lo ningamzoni siyezwana ukuba lo mama lo mhlawumbe ukuba ube umunye umama ubeyobuka ukuthi usho labantu bamatekisi vele mina ngibazi vele mina ngilambile nezingane zami ngizonikeza izingane zami kuphela uma ngiveza abantu abawu-17 abantu bamatekisi bazobona ukuthi it's too much kodwa umama waba nesibindi sokuthi athi noma bewu-17 sibulawa indala nabo nabo uma ngithola izihamba nelilodwa nabo abalithole kwenziwe lo mama amamkanga ke safika-ke thina la ehholo ngihamba nababunjile ne-BI phakathi sasimxhasa ngokudla la ehholo nabakafela emntweni sisaphosa kakhulu ehholo siyathuka ukuthi nisahlele kanjena masasenazimisele into zenu namanje njengoba ngila nje babunjilo uyazi ukuthi ngila naye ngimele no-BI phakathi naye sizomthinta ekhona ukuthi hayi abantu esibahambisele ukudla ehholo namhlanje balambile balele kanje basanakile but kodwa ngolesithathu nje lolu sizileni sicela selikhuluma okhosini sibone ukuthi alukho usizo lizovela ngoba asazi nisadlala ngendlela kanje ukhansela kanaphutha hayi ukuthi hambe khona ukudla khishwa masipala kubeke emzini wakhe anganikeze mina naye zanda sivalekile because asinaye sisapota kodwa lapha na ukhansela beni nawo ukhansela nisapota kakhulu saseholo kungaphezulu kulokho kufanele sithole khona ukuthi ngempela abantu abasizwa ngani ngoba phela ikhona i-project eyaphuma yeni manje iphupho
kuyathusa ukuthi anithole ngisho ama-voucher okudla konamhlanje. Leyo holo besisapotwa besingahlali isilambile. Inkinga yonakala ukuthi sikhishwe-ke manje bese kuthiwa asize kolindela. Kwathiwa wolindela bethu lana. Manje sesiyathuka masese singasanakwa sesinikezwa ukuthi izindlu esihlala kuzona zirent o-5,000 ingakho ama-voucher singasawatholi. Sanibonani. Yebo. Ufele Mpindo. Dokotela ufele Mpindo. Kodwa lapha ngomsini. Nami ngingena okhosini kwasiqhumeza makusekhona izimo efana nalezi. Kwesinye isikhathi ngingena ebusuku kuNongcebo. Ebengifisa ukusho mina okuphuma eceleni kuloko sihlangana ngako la. Makukhona umuntu ogulayo ola nina niyazazi nini. Futhi uyinamba uma ngizoyithola inamba yakhe. Uzobika la kuma mina ngilapha ngokwesizulu. Makukhona umuntu ogula noma uphethe yini. Ngizomlethela lo nto mahala. Ogulayo. Ngithangiphakamise ngikubonga kakhulu inhlanganiso siyabonga uNkulunkulu azanibusise wena kwenzile nikwenze nawo abantu. Sengibona noshukela nje la plastic sengizophuza ikhanda lengiphethe lizophela. Ngibona nenyama usuke sithi inkosi izinibusise siyabonga kakhulu ngathi phinde nibuye futhi nangelinye ilanga.